don't get me wrong ne, yazi ngisihlalele la njengeniyazi ukuthi amajita angishiyile ngibhorekile angazi nokuthi ngiyenzini. Ayi ngibhizi ngistekela ibhola la eNaturena la sengicede ucleaner sengidlile ngisihlalele nje ngirelaxile. Hayibo nangu umlungu uyavela ebhokopposite. Hey ngithi wena ubani wena ebondeni ngoba yimi umuntu oshaya amaclepclaps phezu kwebonda. Ithi hey ami number 10 ngithi hayi wena awazi abo number 10 walaba vathelwa kanjani ngama speed. Athi not me kahle go. Me I came then the others run away. Yombokazi run away. Ngithi uxosha umbokazi lathi wabalekela America. Ithi me ngithi wena kazokushashaya athi look when I come I even beat the Lupopo. Ngithi ushaya Lupopo athi and I'm wearing number 10 ngithi so bona ngawe number 10 uyasho ukuthi yashaya athi you will see I'm the new one here. They are no longer crying. Lezo lo izoshashane mangithi ngithi games bayinekele no 10 ngithi ucoka lo number 10 wena uthi ubani igama lakho athi mine call me Nuno Santos. Ngithi wena sanu ngathi umbokazi bakambuyisa azodlala igame e1 nje yakuvathe athi no umbokazi is scared of me, that's why running away. Ngithi ayisokubona bafo uhlala kahle lapho ba cheese boy yini. Ngithi azabo mabo bheka opposite bona ngomsindo.